Ikhona. Ya ikhona, ikhona. Angithi kuthiwa i-roof injani? I-roof ebovu nansi. Ikhona kakhumalo. Athi ngikhuleka. Khuleka. Sikhulekile ekhaya. Nina bakamfazi onene onenqe onenqe enkulu osuza ngaphesheya komfula kunuye ngaphesheya komfula. Nina bakankomo akayidli ayipheki idliwa ihlaza. Nina bakayinkukhu icosha ezaleni zibuye zidliwe zinjalo. Hey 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 hey. Yini lo isho manje? Nazi thaza uzakamntungwana wena usho into engase. Hayi, Kanti unazo kuthiwa mbulazi. Inyama ayishisha ngoba isho phela. Eh? Memeza phela. Hayi hayi ima ima. Okay. Isho phela. Mbulazi. Ubani athi ukhumalo? Ntumo. Okay. Awunazazi nje. Kanti uyayikhohlisha futhi. Ima sengiyikhohlwa phela. Yeah. Eh, Mbulazi. Ntungwa. Nina enabheja ngenkomo nadla abantu ngendaba. Nina nadla imfifi nje hey msilikazi kaMashobane. Siyakhuleka sikhuleka ngenkomo emalundalunda iduna iduna elimnyama. Sikhuleka Ngesithole sibongo. ngesithole esibomvu. Sikhuleke sikhuleke hayi wena ngenkunzi enhlabathi. Sikhuleka ngesinye isithole esimhlophe nenja iblanki lezi zokuzingela ezinde eyihwanqa. Inja ayishiya indaba zezinja uzosiqhatha usiqhatha abantu uzothi hlawule la tuzododo ezinye ke inkomo engahambi ngamasondo sikhulekile ekhaya Phakethe. Oh sephakethe Awusikhulekile zikode mapholoba gcwabe. Akuyena umashobana. Ntungwa. Babe, Mbulazi. ulelile ka. Nina base Howard College. Uthi ngibahlangabeza. Nang nang baba baba lo ezosibiza. Nina base Howard College. Angathi wafika kuthiwa kuhlawula lapha. Ah siyangena mbula siyangena siyangena. Awuseza mapholoba. Ya. Baba kahle. Hayi uzani madoda. Hey. Phuma kwelanga. Na. Eyo. Usemzini. Hayi. Angihlale la. Sizwe ukuthi nisika. Isikhulekile lapha ekhaya. Ya ngiyanizwa niyakhuleka kodwa njengoba seninyathele nomquba wala ekhaya. Fanele ukhokhe 100 rand. Umquba. Ngisho ukuthi umhlabathi. Ehhe, inqoba mhlabathi. Singakachazi ukuthi size ngani. Yebo. Hey, sisihamba lapha baba. Ehlobo esihle. Manje inja yethu ibona imbala ekhaya. Inja. Anginazinja la ekhaya, angitshale nayo imbala. Hayi. Sizocela isihlobo esihle. Sakho ubuhlobo. Kunembali yala ekhaya esifisa ukuyithola. Siyitshala emagcekeni akithi. Oh, hayi. Ngathi ngiyanizwa kancane kodwa ke inqoba mhlabathi. Yes. Ingcoba mhlabathi. Oh, oh. Nikhokhe phela ukuthi senifikile. Ukuze le nkulumo ayikwazi ukuqhubeka ingaphumile. Umuntu wasemzini mhlambe ngaba into engakanani? Ya letha lona iphepha eliblue. Iphalaphala inyathi. 100 rand. Angu 100 rand baba. Yabona. Wayithathi yonke. Kanti ubungayikhipha ey letha le. Ya. Bafana emva kwalena kuzofanele nikhokhe nenkwela mthini. Hawu. Awukomithi lana. Impela but ngokosiko kumele nikhiphe ngoba kufana nemvula mlomo ngizonishiphisela kuyona ngoba vele sengize nganikhulumisa. Hayi bomncane. Obabezela abakhongi, abakhongi. Uyazi ukuthi bazolobola lapha ekhaya phezulu. Bafike kanjani lama ukuthi bazolobola le phezulu kumfowethu? Baba uyazi ukuthi uSimangele utsheliwe ukuthi uSimangele uyalotshola namhlanje. Oh hayi. Phela bengithi ngizele bezele ekhaya ngoba phela akhona namantombazane akhona la. Futhi ke uZinhle muhle kabi kunoSimangele. Bomncane. Lawo magama agodla. Awangelinye ilanga. Bafowethu nangi lapha phezulu nizolobola khona. Olo khumalo lapha. Asambele yaphezulu. Awulapha abantu onjani? Ma. Besicela ngaba lo 100 lo. 100 wani. Nimiphi manje? Hayi sime eduze kwakho baba. Emhlabathini kaba. Kanti nina ni broke uyazi ingane kamfowethu leyo kusho ukuthi izolotshola zeyitha. Ni broke mase nikhalelo 100 rand. Hey dlalwa ngathi ekhaya. Hawu igebengweni solo kule gebengweni. Udlalo usikhotheni la. Futhi kuncane le mali enginikhokhise yona. Labantu bese beyikhipha le mali. Kuyaphapha lokho mfana. Bathi ngoshawubhiya obandayo fast. Bese ngiyakubhuda ngoba babekholwa nje ngeke ngiwuthole vele ubhiya khona. Hawu. Zona. Yini? Hoy, ngibona abantu ukuthi bafuna ukusubscribe. Hawu. Hey. Subscribe phela bafowethu. Uyabona manje mase statue kanje manje uzomela inhliziyo lo muntu. Ba subscribe. Oh, ukusubscribe leli button elibovu lapha la. Khokho. Ngiyamangala ngiyangitshela ukuthi lo sa ufike umile mhlawumbe. Ah ngicabanga. Bafethu, subscribe lapho, ni comment and like. Share man, come on. Share. We love you.